Iphupho eliyisimanga. Sesazilimaza umqondo ngenkolelo ukuthi uma ukhubazekile amaphupho akho ayashabalala. Kwathi wagijima mgijimi wangena umfana wazenzele yakhe intando wabashaqa bamangala. Sizwe indaba yokuthi usuke eMpumalanga njengeNdebele longenela umncintiswano wokugijima uyayivuma leyo ndaba. Waphendula umfana wathi iye ngilindrebele ngiyazikhakhazisa ngesikhethu kodwa ngiyiyo ukujamela isitshaba sekhethu ngiyokujamela inarha yonke. Yangena enkundleni lensizwa yafunga uyiso izalayo uMahlangu ngisho umntungwa ithe uminikezwe ithuba elisebenziswa kwezikhala zamantungwa yashunqisa uthuli phesheya yashiyela seningizeni iphunga. Kwaswele eziningi Afrika yonke yathi indaba ezitha wena wakhula silibele bayede. Siyabonga ngokungatholeli ophathi utholele ekhanyeni njengenkanyezi umikhanya ba. Lesi sisho samihla namalanga esibabaza emsakazweni omkhulu wesizwe samaNdebele. Isanusi sibonwa ngezinyongo. Siyabonga Nkosana ngokucacisa umbala wasebukhosini njengenkonyana wabese uyisela wonke amacwazimo kuzo zonke izinkalo emhlabeni jikelele emfuleni ogcwele. Wathwesa iningizimu Afrika yonke owempumelelo umqhele. Waqhamuka ubuya phesheya kwelwandle wathola isizwe sonke sikulindile ngoba ubusihlabela umxhwele. Sibonga nje siswele umlomo ozinkulungwane ukutshengisa ukubonga kwethu ngoba washiya umlando emazweni watshengisa ukuthi amandla ngawethu njengowasebukhosini wasikelela iAfrika ngempela sanqoba saduba abanye abasheshe bahleka kanti bisizwile kwimithandazo yethu. Bathe ngosisa umhlaba ngamagama ngabe sengiyalufika ubizo lwami umthu umfana wompofu.